Sanibona bafethu, uthuleleni lobingelayo. Sibuyela singapha eShowe. La size khona besiza la egarage la kaToyota. Ngihamba nomnewethu la usuka ngapha kaNongoma. Wayethenga imoto kuleli garage la kaToyota. But kwahamba ke imoto engathi wavinjwa amaphoyisa emva kweminyaka futhi engaphezulu ka10 imoto esebenzisa. Kwathi imoto ke isola ngathi itshontshiwe yathatha imoto. Yebo mnewethu. Ngathi imoto wamaphoyisa ayithatha ke lawo maphoyisa ayisa kaNolondi police station yakhona. Nakhona yagcinwa khona okuthusayo kumfethu azange aboshwe ngoba bathi imoto selokuthi nento engathi itshontshiwe akaboshiwe umfethu bamdedela bamnika ngakhe number akho reference number yemoto but imoto yazagcina isuswa lapha nathi uyakhonjwa ngapha ePinetown lapha esikhona namaphoyisa futhi afika la egarage ukuzoverify ukuthi umfethu ngempela imoto uyithenge la kaToyota la eShowe bakuthola ngempela imoto iyathengwa la egarage baze bambiza futhi ukuthi akayi usalesman khona ePinetown la imoto eyisikhona umfethu engazi ukuthi imoto isisusiwe lalolundi sisePinetown babiza usalesman ukuthi akazoyiphonda yini imoto ukuthi iyo le moto ayidayisa but uthe ngathi imoto wafika ngaseyona leyo kuthiwa wayidayisa lapho sekwenye imoto but njengamanje imoto ayikho umfethu akana case number okusikhomba ukuthi sekufuneka siye khona ke emaphoyiseni siyothola kodwa ke nanga umfethu ke ashortly nje uzochaza ukuthi ke ubani ukuthi kwenzakalani mnewethu kundani yebo ngikhona ke phela baba sikhona ubani mfethu sibonga usikhumbuzo waNtombela kwaNongoma ngephi noNongoma Adabazi yebo seze safika mnewethu kade saphazamiseka sofika sobuya la street sasifikile yebo bakwenzani mfethu ngibuka sengathi kudlalwa ngabantu abangenalo ulwazi ngoba kube umuntu wayenalo ulwazi khona izinto owafanele ayibheke noma ayinqabe ezinye ngoba ngahamba nje ngintambama ngihambela ngemoto ngingi-unaware ngiyozenzela idingo zami ngavinjwa amaphoyisa ayengafana nemthetho ukuthi ngizothi kosibanibani bathatha imoto bathi baseyoperuse basayiphesha khona izinto basayiphenya ngoba khona izinto abangayiboni kahle kwase kuntambama ilanga selizoshona kwafanele ukuthi umuntu abuye ngoba kunamaholiday kaGudi kwafanele ngibuye ngolokho umuphi unyaka ngo-2021 yes April yebo ayithatha imoto bayithatha kuze bemanje ayikho kumina ikhona icase number bakunikeza yona ayikho icase number ubani umseshophethe icala emoto usibiya uthini uthi imoto ithathelweni wathi basayitholala sengathi kusolakala sengathi i-stolen car kodwa wangaboshwa wena angaboshwa mina kusolakala engazuthi ukuthi i-stolen car from 2021 2025 yeah imoto ayibuyile angazizwa ngitshelwa nalutho ukuthi iqhubakalana okay amaphoyisa kephi asolundi akulungile ukuthi amabomba ufuna kabheke khona olundi lapha yeah siyobona station commander wakhona but ke ngithusanda awukho ngisho case number bafethu yabo but ke thiwe imoto la itsise Pinetown enginalo lolwazi ngiqala namuhla ukuzwa lokho ukuthi andiyahamba ePinetown no kulungile South Africa ilokho ngane zakwethu ungayivala futhi phone ilokho nje ngane zakwethu okuthusayo nakade ngilapha ngikhuluma nomphathi wakhona lapha imanager lapha egarage ukuthi ikakhulukazi abantu besimame ngoba ibona kakhulu abasebenzayo kanzima babe namandla okuthenga imoto especially kakhulu bade kwazi ukuthi abantu besade beba nezimoto ukuthi ke kubantu besimame kakhulu engathi bangayiqaphela izinto ezinjengalezi bangagcina seba ama victims buka kulokho kushaya kumuntu wesilisa ngokungabi nalo ulwazi ngoba ngiyasho ngaphandle lapha ukuthi kwakufuneka alwe there and then police station ukuthi anikwazi ukuthatha imoto yami engabikho case number engabikho ngisho reference ukuthi imoto yami ithathwa ubani iphosa lithathayo nezofika nayo imoto ngazi ukuthi ngibhekana nobani ngoba usibiya lo useqhamuka kuyena usibiya ngithi yebo sibiya ngakusasa sekuthiwa ke uyena uthi uyaphenya nawo usibiya uthi akamtshela into egcwele ukuthi kahle imoto ithathelweni ngoba nansi imoto iproof ukuthi ithengwe egarage imoto ayithengwa kumuntu iyathengwa egarage la kaToyota but ke ama-answers siwathola khona laphana bona bamaphoyisa laphana olundi nokuthi imoto ifike kanjani ePinetown ubani wayirelease ngalawa wayisayinela nokuthi ePinetown iziye ePinetown kwenziwani but ke sizokuthola okuningi mnewethu angibonge nje mfethu ngiyabonga kakhulu baba angibonge mfethu sizola nje mfethu ukuthi sibhekise ukuthi kwenzakalani ngemoto yakhe yabo yes yabo South Africa ilokho nje siyabonga abantu baseshow sasibone nentombi ezinhle la eshow nami ke ngaza la eshow inkaba yami nje la ekhaya la embongolwane ekhaya komama kaShoba no mnewethu ngisekhaya nje ngisawodla amasi ngapha ekhaya komama eShowe no siyabonga South Africa siyabonga